Sanibonani yanibingelele yamanyanda intokazi. Cela bandla ningakhohlwa ukulike and comment ebese na subscribe. Kanti-ke nazi enginiphathele zona ngaso lesikhathi. IKhabhinethi likaMongameli seligqugqumezile or seligunyazile ukuqedwa kwezinombolo zokushayela usizo oluphuthumayo u-10 111 kanye no-10177 kanye no-107 kubalwa laphayana nalo usizo lwezempilo oluphuthumayo. IKhabhinethi libeke seliphuma nesinqumo sokusetshenziswa kwenamba yosizo oluphuthumayo ibe yodwa qwaba futhi-ke kube lula nokuyishayela kanye nokuyikhumbula. Ezinye-ke zezizathu zokuqedwa kwalezi nombolo bekade sizazi zokushayela amaphoyisa usizo oluphuthumayo ezokuthi kunezikhalazo zomphakathi ukuthi usizo alusheshi ukufika or alusheshi ukutholakala uma kade kushayele le nombolo. Nanokuthi-ke le nombolo inokuvaleka uthi uyayishayela ingasebenzi. Kanti-ke uNkosazana Khumbuzo ubeke esechaza ebeka kanje uthi-ke inombolo esizosetshenziswa uma udinga usizo oluphuthumayo u-112 ilula ukuyikhumbula kanye nokuyisebenzisa. Umnumzane uBhekicele esawungqongqoshe wamaphoyisa naye wake wabika ukuthi abasebenzi abaqashelwe ukuphendula izingcingo bancane kakhulu kanti umsebenzi uba mkhulu kakhulu. Kanti-ke ngokubika kwamaphoyisa le nombolo entsha isebenza amahora angu-24 kanti-ke ifonelwa mahhala ku-landline. Kanti-ke efonini kusebenza iy'ndleko ezejwayelekile ze-airtime. Kanti-ke zonke izingcingo ziyaqoshwa. Umphakathi uyanxuswa ukuthi ungabiki amacala angekho ngoba yonke inkulumo kule nombolo entsha isuke iqoshiwe. Abantu-ke bayanxuswa ukuba babike amacala ayiqiniso. Mina ngiyafisa ukwazi ukucabanga lapha ku-comment section ukuthi wena uthini ngale nombolo entsha. Masihlangane khona.